Ngakho-ke, ufanele yini uthole inkokhelo yebhaluni? Inkokhelo yebhaluni ingaletha ukukhokha kwakho kwenyanga phansi, kodwa udinga uqaphelo. Naku ukuthi isebenza kanjani. Ingxenye yentengo yemoto isusiwe kusa ekubalweni kwemali, futhi udinga ukukhokhela ngenani eliningi ekupheleni kwekontilaka. Isibonelo, uma imoto ibiza u-R150,000 bese uthatha inkokhelo yebhaluni engu-R22,500, ungakhokha ngaphezulu kuka-R3,000 ngenyanga. Uyayikhumbula leya R22,500? Kudingeka ukuthi ikhokhelwe njengenani elikhulu ekupheleni kweminyaka engu-5. Manje kwenzeka ini? Udinga ukuthola imali ngokushesha noma ukhokhele kabusha inkokhelo yebhaluni. Lokho kusho izinkokhelo zangenyanga eziningi. Uma kufanele uthathe inkokhelo yebhaluni, yenza ibe ncane ngendlela ongakwazi ngayo. Noma okungcono, ungayithathi inhlobo. Esikhundleni salokho, yehlisa izinkokhelo zakho zangenyanga ngokongela ideposit.